waphakamela phansi ngobuso athi kubo, liphulelani ophilayo kwabafileyo na? Fana amaBhayibheli sithandazi. Namhlanje ngizothi uJesu uvukele impilo yakho. Sizothi uvukile namhlanje, ngiyathandaza. Ungamsamfuna kulezi zinto eseyifile abafa. Mfune kuwena osele. Uthi uNkulunkulu uthi uDavide mefika uthi usekhona yini endlini kaSawule engamenzela umusa ngenxa kaJonathan. Angifuni umusa ukufaka ezintweni ezifile, kodwa ngifuna ukuyifaka koyedwa nje ophilayo. Musa namhlanje ukuyomfuna into esengasekho. Ake ufune ezintweni ephila, ubani ophilayo wena, noma kuthiwa lutho kodwa uyaphila, noma kuthiwa bakushayile kodwa uyaphila, noma kuthiwa ulimele kodwa uyaphila, noma kuthiwa ulala udlile kodwa ake mbeke kuwe namhlanje. Mbeke kuwe nje phela. Awukambheki abantu abakuzwendayo, kodwa mfune kuwe. Ithi ngiyaphela Jesu ngoba wena uvukile.